Quick tip. Sunboard, Union, Stampede, Satan Sugun is a face. Okay, my face. Yawa, yawa, yeah. Oh, oh, yawa, Abakaze kwi-break najampani ngenyo. Amaphethu manje ngiyazulokhu ngikucela. Swamba nawe baba. Amen. Njengoba sidlalile ibhola saziwa ngalo 6-0 umfuni lowo. Yabo mfethu sesipholile. Tikito. Akuhlambe. Okay. Madonna. Uyakhumbula lana le yagqoka baba yena yagcina ithezibanga. Ngicela ngisho la ukuthi akekho umuntu ongekho.
Bonitini. Hamba ngakithi. Emadoda. Ngoba nithatha. Okay. Bedalo sana. Amelanganyu. Show. Calo mukute. Sampai na sa. Ako, kuluma na nakuha na video mo kaningali ka pa ako na musisikile na. Siya na ko na ako. Thank you.